Sekuphele izinyanga ezimbili kwenzeka inhlekelele esifundazweni. Ngaphezulu kwamakhulu abantu abalahlekelwa impilo yabo. Umonakalo owadalwa ilezikhukhula ulinganiselwa kumabhiliyoni angama-25. Lapha eThekwini bevile ezinkulungwaneni ezine abantu abangenawo amakhaya namanje ngenxa yalezikhukhula. Umndeni wakwaSokhela walahlekelwa izingane zawo ezine. Namhlanje umnikezwe indlu. Injabulo ngabe inkulu ukuba mhlambe sizongena nazo lendlu. Manje nje wasongena sibabili. Konke umva lokho impilo yashintsha. Osomabhizinisi bathi kufanele kube khona ukusebenzisana kwabaqhamuka izinhlakeni ezehlukene ukuze kuxazululwe lenkinga. So kuthene ngabe kuvela lesimo sezikhukhula ngabona uhulumeni ngiyakwazi ukuthi abe namandla ukuthi afinyelele ukubona bonke abantu. Oliphini lemeya yaseThekwini umnumzana uPhilani Mavundla uthi kulomkhandlu zingamashumi ayisithupha kuphela izindlu ezisakhiwe. We're having a view that we are treated as if we don't belong to South Africa. This was declared by the state president that is a national disaster. But when you look at things that is supposed to be done, they are not being done as speedily as rectifying what needs to be rectified. Zingaphezulu kwamakhulu 25 izindlu ezakhelwe imindeni eyakhahlamezwa izikhukhula esifundazweni. Kepha izisulu zalezikhukhula zithi azigculisekile neze ngalomsebenzi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze SABC ngiseThekwini.